Sanibonani madoda, sanibonani eNingizimu Afrika nomhlaba wonke jikelele. Namhlanje ngizokhuluma ngokuthwetshulwa komuntu. Ya, ngizokhuluma ngokuthwetshulwa komuntu kodwa okusezingeni eliphansi. Na yonke into lemhlabeni ifuna niqonde ukuthi into nento inama levels ayo. Yonke into emhlabeni kuba khona isigaba esiphansi, kube khona isigaba esiphakathi, kube khona isigaba esiphezulu. I-system nje yempilo nje injalo. Njalo nje kuba khona into isigaba esiphansi, isigaba esiphakathi, isigaba esiphezulu. Ayikho nje into evele nje kube ukuthi iphansi noba iphezulu. Ihlukana ngama levels because akulinganwa. Njengoba kungalinganwa, even ngisho izilwane azilingani. Finish izilwane azilingani. Khona isuke isezintsha zasanda kuthwetshulwa, khona esezoqeda ukuthwetshulwa, khona esezinonyaka ithwebuliwe seyisezavuselela, khona esezineminyaka zathwetshulwa. Yonke into nje akulingwane emhlabeni nje. So nabantu angifuni ukuthi lento bayenze bengathi emhlabeni iyalingwana. Yingakho uma ubona umuntu kungathi ungcono kunawe ungastresseki because izinga lakhe nele background yakhe nokuthi yini into ayenzayo awu understand, yabo. So impilo nje ifuna uconcentrate kuwena. So namhlanje ngizokhuluma ke ngento ebaluleke kakhulu, into ethi ukuthwebuleka noma ukuthwetshulwa komuntu. Lo ngishile lento inyanga zakudala nazo ayizonke kodwa izona ezifike nalento leyo kuba woshaya kakhulukazi lezi zakudala, lezi zasemakhaya, lezi beyithenjwa abantu. So uyabona umuntu bezokuqambela amanga engekho ozomphikisa kuba sengathi lawo manga lawo ayiqiniso. Nawe nje ngisho ungasuka nje uye koziqambela amanga akho uthi uyazi eMauritius kunentaba ebizwa ngokuthi cabanga eMauritius indawo eflat kanje, kodwa uthi hayi kunentaba ebizwa ngokuthi kunje mawuqambela abantu engakaze baye eMauritius lawo manga bazokukholwa. Uzoba ne-challenge masuthola umuntu obuya khona eMauritius esethu namanga. Ngenkathi lo sebuye eMauritius bethu namanga, laba ekade bekuvumela for the fact ukuthi bona kakaze baye eMauritius beseze bayithatha into yisho yamanga injalo bayifaka ngaphakathi, sebewenze amanga aze aphila, yingakho kunamanga ebeqanjwa kuqala mayisebanje ukuthi amanga mase kuthiwa yinkolelo. Uyabona ke mase kushiwo njalo sekuthiwa yinkolelo, leyo nto isuke isho ithi amanga, kodwa futhi at the same times asifuni ukubeka nje sithi amanga ongcono akuthiwa inkolelo. Noma umuntu aqambela amanga kuhlaza uthi mawusumlandela ngamanga akhe yathi hayi igodi azezi ngokufana. Umuntu aqambela amanga kwasudala athi umuntu kwazi ukulapha abantu bagcwale beze kuyena ethi uyalapha, uyasiza, uyaphumelelisa, kuvele kugula ingane yakhe. Ngakhuli ngisho naye gula ingane yakhe, sekumele ilapha ingane yakhe ayilapheki, babhekile abantu bese beyabuza abantu hawu angani wena umelaphi wena odumile ngisho endaweni, yindaba ingane yakhe igule. Athi hayi inyanga ayilaphi. Leyo nto yagcina ingena kubantu kwathi inyanga ayilaphi. Yonke leyo nto kwakade kwamanga baba. Uma ngabe uzolapha ingoba uqale ubone i-cause. Uqala ubone i-cause ukuthi yini ekhoza le challenge onayo, yini ekhoza lesifo onaso. Ukulapha ukwenze njani? Usolve leya cause. Ngenkathi usolve i-cause leya, ngenkathi ulapha i-problem, ulapha i-cause, automatically umuntu uyayilaphekela. Kodwa ungahamba ugqigqa ibhedlela, ugqigqa inyanga uzuyeke ungalapheki ngoba yini indaba?
ikhozi edala lokugula ayikakatholakala. Ingakho izibhedlela zinemishini yonke ungayicabange yani imishini eyokuthola ikhozi. Ingakho mawuya ko service imoto kunama diagnosed machine uyabona emotweni nasebhedlela eyana ama diagnosed machine awukuthola ini ikhozi ukuthi yini edala le problem. Uma ngabe umakhenika unayi diagnose machine uzokwazi ukuzikhandela imoto yakho ngoba uzokwazi ukubona ukuthi yindaba ingabathatha amagiya yindaba iphelelwa amandla uzoyidiagnose ngeke ukuthi hayi manje umakhenika akakwazi ukuyikhandela amanga lawo. Uma ngabe udokotela uyakwazi ukuthi gula ingane yakho noma kugula wena uthi hayi mayenze nje ingane kushuthi kunje bese uyifunela leyo medication ngoba udokotela you went to school for that thing, you know what I mean, you went to awukwazi kuthiwe udokotela akayilapheli unesi akayijoveli bafethu ayikho liyonto ngoba lento ithi understand ukuthi yini cause. Kanti sekusukela ekuqaleni inqwaba yezinyanga zakithi beyivele zowoshaya kodwa uNkulunkulu bese yazi expose kuvele kugule yona kade ithi lapha abantu mase kugula yona isiye esibhedlela. Umfundisi athi uthandazela abantu kuvele kugule yena akasakwazi ukuzithandazela usenzani useye esibhedlela. Okusho ukuthi obani abantu ekumele bapraise emhlabeni funa kupraise odokotela nezibhedlela ngoba yindaba izona ezikwazi ukusolve umuntu noma kuthiwa sekukube ngakanani zisolve umthandazi zisolve sangoma zisolve nyanga zisolve mfundisi ingakho kodwa umuntu mayikushaya efuna ukubamba inkunzi uzothi ungaye esibhedlela ukuze lokuletha imali kuyena kanti naye mayisegula ngelinye ilanga uyohamba esibhedlela. Ngithi angiyicacise lezi zinto because kunabantu empilweni kade ngibuka nje ngibuke ama comment wala ubotho labantu ingqondo yabo iyalokhwa amandla kudala bafethu ayikho into ekuthiwa inyanga ezilapha. Ngicela ni understand ayikho into ekuthiwa inyanga ezilapha. Ungeza inyanga ithi ayilapha ngoba vele nalabantu esuke ithi yabasiza ayibasizi abantu basuke besizwa amadluzi abo mase kuqondana kanti bezile enyangeni mase kuba sengazi uthi yiyo ayisizi nje. Uma ikwazi ukusiza izokwazi nokuzisiza yona for financial breakthrough kuyona izosiza yona for ukuphilisa izingane nayo izosiza labo bantu abasuke sebefikile kuyona. So nje lento ukuthi kuthiwa inyanga yelaphi for sec indaba yalonto kusho mina lokho ngibha mase ngiza kuleli iphuzu leli lokuthwebula. Baningi abantu esebuthwebulekile kodwa bengazi ukuthi bayathwetshulwa. Uthola ukuthi buduze nasekhaya kunomelaphi noma inyanga noma isangoma sinezilwane kodwa sona sazi angithi izilwane ziyakwazi ukuba khona endlini ungazazi ifakazi iwona umphakathi kuyenzeka endlini kube nesilwane esokugcindezela ebusuku kodwa sikhona isilwane uyabona kodwa kusazi singene kanjani. Kuyenzeka ukuthi benesilwane esokukinya uyeza ukuthi khona isilwane kodwa usazi ukuthi singene kanjani. Kuyenzeka kube nesilwane sogungquzwa uzoguquguqa ebusuku sikhona isilwane kodwa awusazi ukuthi singene kanjani. Kuyenzeka kube nesilwane esizolala nawe kodwa wazi ukuthi sesihlala nawe nje sasingene kanjani ekhaya. Izilwane ziyakwazi ukuyingenela. Uma ngabe ke umelaphi noma uyinyanga uzolanda lonke uhlobo lomuthi yonke izilwane ozithenga emakhemesi nani izilwane ziyazingenela esigodlweni senyanga. Why zingenela izilwane? Ingoba zilandela leli phunga lalezinto ohamba uyithenga. Uthenga isikhumba senyoka, uthenga amazinyo kaXamu, uthengani yondlovu, uthengani yebhubesi, uthengani yani yonke leyonto ngoba unokuhlanganisa izinto ezama spirit. Why ngithi ama spirits? Because lezi zinto oyithengayo izilwane eseyifile kodwa ama spirits azo ahamba nomzimba. Wena wabona umuntu beshonile ispirit somuntu sihamba nomzimba. Ungeza abantu bebekubhayisa emhlabeni spirit somuntu sihamba nomzimba. Mangabe umzimba ungcwatshwa la nespirit sizohlala la. Uma ngabe ufuna ukuyokhuluma nespirit somuntu wakini uya la wamngcwaba khona uzofike ukhulume and uma ukhuluma cela ukuthi ngiyacela anivakashele ekhaya. Bezonivakashela ekhaya
alethe inhlanhla kucelwe ethuneni uyathanda uthandi kucelwe ethuneni ngisho nabelungu bacela ethuneni ngisho nani kucelwa ethuneni mase kuthi yonke lento yasethuneni yasekhaya yakuphi ilawulwapi lento ilawulwa emanzini ngoba amanzi iwona angcwele futhi iwona amanzi ayimpilo ngisho ama spirit into zawo zonke zilawulwa emanzini mawukhohlwa amanzi ukhohlwe into yokuqala yokugcina ingakho kuyimpoqo ukuthi umuntu usuku lo usuka kageze in fact mawugeza awugezi ngoba ususinsila usuku ugeza ngoba wenza i-cleansing within the household you know what I mean lezi into engishoyo kahle kahle ngibeza abantu bethi King usilapha nini mina lento engishoyo lezi ngiyakulapha uma ehluko ngikulapha ngezinga eliphezulu and futhi ngikulapha mahala ukukulapha ukukhuluma kwami kanje ngiyakulapha lapho ukhona ngoba njengamanje usuzokwazi nawe ukuthi hayi awudingi uzuthola umthandazi mase sikuxakela izinto wena uwedwa nje ungayo olwandle khuluma olwandle uphotha uRandi bese uyabuya zizothi ukwehla inkinga and ucele futhi mawufika olwandle ukuthi ngiyacela ukuthola amandla kamakhandakhanda ngisondele eduze kaKing ngoba izinto asifundisa zona ngempela ziyasebenzela uyabo ngathi mina uma uthenga umakhandakhanda ngemali oyibolekile ngoba inhloso akukona ukuthi ungene ekweletini ukhiphe ekweletini awukwazi ukufuna imali kamashonisa ngoba uthi uzofuna umakhandakhanda wami ungayenzi lonto futhi ngikuphindise emuva nje mina beke washo wathi imali oyibolekile ngikuphindise emuva ngithi phindisa le mali kamashonisa hamba uyocela edlozini lakho ukuthi alikunikeze imali kamakhandakhanda ngoba once wacela uzoyithola and baningi bebe ngifonela bethi ngempela benze njalo sebeyithola imali kamakhandakhanda bese yafika umuntu ujazi ngicelile edlozini lami ngavele ngawini ukuthi ngavele le mali ngayithola kanjena ngifuna leyonto hayi kodwa ukuthi uhambe ufuna imali kamashonisa ucela imali yomuntu okuzondayo ucela imali yomuntu wakini abanye nje umngeli kujikelani ukuthi ngicela ungiphe imali ngifuna ukuthi kumakhandakhanda uyenzi leyonto icele ngo12 ebusuku uhambe uyicela olwandle uzoyithola imali kamakhandakhanda ngoba it's a matter of must ukuthi kumele ube nawo ngoba idaba vele zawufuna uyathanda ngokuthanda ukhona ke bafethu ukuthi kube mhlambe nenyanga ebude ebuduze nasekhaya nani understand and nayo I understand inyanga impela I understand ukuthi esigodlweni sayo sekukhona izinto engalungile ingakho ngelinye ilanga ngangayichaza ngathi isigodlo akuvumelekile ukuthi sibe ngaphakathi la kuhlala khona izingane bangabe kakhulukazi kuzoba nemithi esigodlweni ngaphinda ngathi esigodlweni abafuneka uPopayi uyabona abantu ababekophayi egodlweni umuntu athi uPopayi awubize athi lo Popayi umkhulu kakhulu lokugoda umkhulu kakhulu lodolile athi hayike usibani bani lo Popayi fuseki man siqala lapha iscam zonke lezi ingodo lezi ebaziwe egcwele egodlweni zabantu iscam leso ugodo lolya olibazwa amaphunu noma elibazwa umuntu njena oyicarpenter wena uyalithatha ugodo uzothi umkhulu nangempela ukuthi ongazili uthi afike ugodo uzobe serious ethawunanga umkhulu hey okwesibili awukwazi ukuya enyangeni noma umuntu wesintu uthi uzofika umkhulu wakho noma ukhulu wakho noma mama wakho lapha phambili leteshiwa abelaphi athi khuluma lapha kule yandlu ukhulume nabantu bakini ayikho leyo abantu bakini nasethuneni balawulwa emanzini ukuze into zobihlanzeke awukwazi ukuya emzini womunye indoda uthi ufica abantu bakini kanzama kwami kanzama khona abantu bakanzama uma ngabe mina ngifuna ukuthola indaba zakho ngicela kumandla angeze ngawukhiki ukuthi ngicela ukutonikelwa inkinga kuyacelwa ukuthi ngicela ukuthola indaba zikalo bese yacheckwa kuyiwa lehlala khona kuyiwa kuphi kubonakathi hayi kunenkinga enje uyabona ke bakhona inyanga ke ebude ebuduze isiziyaba nezinto ezilwayo ezisesigodlweni sekuyaqala ke from 12 o'clock into yaziyo into ongayazi izinto nje ziyaphuma egodlweni izinto sezenzani seziyoganga emizini yabantu ziyafika mayiganga zenzani maseyiganga zifike zithwebule umuntu avele avuke afuna ukuhamba noma avuke afuna ukuhamba aye esigodlweni senyanga thizeni kuqala kosiyamba bethwetshulwa abantu babeze bahambe ngeenyawo bajombe emgwaqo bahambe emahlathini azayongena umuntu esigodlweni senyanga thizeni mase kuqanjwa amanga thiwe ulethwe idlozi lakhe fuseki man alikho idlozi elingathi hamba ngeenyawo ebusuku yonqamule emahlathini uphume kwawenzeka kanjani umuntu wayethwalwa zilwane
ngoba kwesinye isikhathi zazingakuthwala izilwane zikuse sigodlweni senyanga, zazikuthwala izilwane ziyokushutheka emaweni, zazikuthwala ziyokushutheka entabeni, zazikuthwala ziyokushutheka emgedeni, iyobheka ingane itholakale ithene emgedeni, ingane ithene ngasesihlahleni thizeni emgodeni, ibhizi igcwele inhlabathi emlonyeni, ifunzwa zilwane inhlabathi. Lezo lwane sometimes mase izeza ngene emzini nomuntu azikuse emgedeni, zikusa kulowo muzi loyo ekusuka umuntu wakhona esebenza ngemithi ebucayi ethakathayo, zijabulela ukuthi umuntu wala ubulala abantu kanti nazo zifuna ukumosha abantu mase zingena khona, mase ziyamthwebula umuntu athi kuthiwa hake lalelane abantu bakini abakulethe la baba ulethe zilwane, nayi into ezokwenzeka. Abantu bakini bazolwa ngoba bona bayabona ukuthi uthwethuliwe. Ngeke baba kugcine nizwana nalokugobela oyekuyena uhambe kanjani. Uma ngabe abantu bakini beze kuyalela umuntu abafike ngephupho. Uma ngabe abantu bakini bezokuyalela impande abafike ngephupho bakuyalele impande, bese leyo mpande uyenza njengoba beshilo, ngokuthi leyo mpande utshelwa abantu bakini unelungelo lokuyibeka la uhlala khona ngoba vele uboniswe abantu balikhaya lempande. Kodwa mawuzotshela umuntu wangaphandle ngempande awuyifaki lekhaya ngoba ihamba nemimoya yakwakho. Bawutshela ugobela awuyifaki la ngoba into zikagobela zihamba nezidlozi lagobela, zihamba nezilwane zikagobela. Ingakho mawuthwasile kumele ukhishwe noma ingenkomo, and mangabe ukhishwa ingoba lezinto ezisuke zikubelethe ezihamba nawe ezinye isalayo, kufanele lezinto uyihlabele ukuze ivume ukuhamba nawe ziyokulwela iziphi, bese lingatholani ngoba u-understand wena kuthiwe nje hayi usuqedile ukuphothula, usuqedile ukuthwasa, ucaza uhamba wedwa, usubelethwe imimoya. Ingakho mawusufika ekhaya imimoya yala uthwase khona izoshayisana nemimoya yabakini ngoba abakini basayibambe ngomthetho wedlozi lalekhaya, kanti wena usubuya nento zasethongweni uzazo lekhaya, kuzoshayiswana kuze kuthukwane kuthiwe uyathakatha unje deep down uyazi ukuthi awuthakathi, deep down uyazi uyabathanda abantu bakini, kodwa lezinto oyibelethile waze waphuza negazi. Mawuphuza igazi ngoba khona esisuke sesingene ngaphakathi, alikho idlozi engathi iphuza igazi khohlwa baba. Mawusuphuza igazi usuyisilwane ngqo gcwala ngiyakufakela baba, bengabe ungafuni ukukholwa nangesikisi gcwala ngiyakufakela baba. Mawusuphuza igazi wondla isilwane esingene ngaphakathi esilawula lezi engaphandle. Mangabe ungesinasilwane nje uzodla inyama uphuza igazi. Ingakho abanye uzobabone isivuka lento ingoba sesiyavuka isilwane baba, kuvuka idlozi lapho, akuvuka idlozi lapho, vuka isilwane. Leso silwane esivukayo kumele ukwazi ukusilawula, kumele uhlale nomuntu ozoku-understanda. Once waba nendoda yangas-understanda lesilwane esivukayo, leyo ndoda it's either izoginqika nemoto, izogwaza, izobulawa noma izohlukana ngoba yindaba. Lesilwane esivukayo osifita ngegazi asithetheleli bengabe sesilwa. Asinandoda, asinasihlobo, asinakhazini, asinama, asinababa. Asinababa, ungamkhahlela uba wakho umlahlele mase kuvuke lento. Ayinababa ngoba yindaba, ayona into yalekhaya. Kodwa yalekhaya. So lezi indaba lezi kubezwa abantu bethi ubotho khona umoya ongaphakathi ofuna ukulawula. Leyo moya enjalo bafowethu iyalawulwa ngoba njengoba isingaphakathi isiziveza isign yokuthi mina njengoking angiboni ukuthi la kunje. Mina ngiyajabula bengabe sengibabona mina abantu omakhandakhanda, sengibabona isiveza ngibotho lo unesimo esikanje. Ubona omunye ukuthi lo hayi ngoba kodwa nje ubotho hayi la khona amandla kakulo lo ukhombisa ukuthi khona amandla, isign yabonakala. Mina senginendlela engizoyilawula ngayo leyonto ukuthi la mandla onawo ke asiwenze phela kunqobela inkinga, asiwenze phela akulwele, asiwenze lethi imali ngoba kusiza umuntu azizamula indlela yonke kodwa imali ayizi, ikhombisa ukuthi uzanyuliswa into ezisitha sakho. Lemhlabeni kufuneka imali baba. Njengoba zingaki inyoni eziskema uthi lemhlabeni iziskema egameni lomnyaka, ngoba ifuna inyuka, zifuna imali. And okunye okungidinayo ke lokhu ke okungidinayo
nansi ke lento isimthwebulile umuntu noma umuntu uvele nje wafika egula sekuthiwa vuma idlozi bengabe ungalivuma idlozi mawungalivuma idlozi bazolwa abantu bakini mana ngikufakele ukuze ukugcwala unyanye mawungena fusek ngindaba nanokuthi uyanyanya mina mase kuthiwa vuma idlozi mawungalivuma idlozi lizolwa ingoba njengoba sewuze wafika la lo gobelo usufike kuyena unezinto zakhe lezi zinto zakhe seyibalile ukuthi kumele zikusebenze wena sekumele zikusebenze into zalo gobelo so sekumele wena uvume ukuze uthwase noma uthwasiswe impintshi yakhe ukuze ushiye imali ulethe inkomo ulethe imbuzi uma ngabe wena uthi awukufuna ukuthwasa akulona idlozi lakho elizokushaya uzoshawa yini ushawa into zikagobelo ngoba uyashoblela athi ake mawungalivuma idlozi uzobona bazokolwa abantu abadala uyakudayisa ukudayisa ezintweni zakhe seziyasuka into zakhe sezenzani sekuzomela zikushaye wena mazikushaya uzocabanga ukuthi ushawa abantu abadala bakho kanti ushawa abantu abadala bakho ushawa izinto zalo kumele zikubhonye khona uzosushilo bese wenzani bese uyabuya uza kuyena omunye avele athi hawu mangikuhlolela ngibona ukuthi uzofa khona bazokudubula noma khona abazokubulala noma khona isilwane sokushaya inkunzi yomthakathi leyo ethi mayikhuluma nawe izinyanga noma umthandazo noma iyini ithi uzofa lethi igama lokufa awulikhuluma ubhekise kumuntu igama lokufa awukhuluma igama awusho bengabe ubelaphi uthi komunye umuntu ngibona ukuthi uzofa ngibona ukuthi ngoba ngenkathi uthi umuntu uzofa wenzani lapho uthuma izinto zakho ukuthi azenzeni azahambe ziyombulala bengabe sefa bese uthi ngishilo bese uthi ngishilo ukhona omunye owake washo komunye umfana kanti ngebhadi umndeni walo umfana wazana nami wafona umfundisi futhi umfundisi wasezayoni loya wathi hey ngibonile la ngibona ukuthi lo mfana bazomdubula bavele batshela mina bathi betshela mina ngamfonela umfundisi loyo ngathi wendoda lo mndeni uthintayo wazana nami ukingibhaka fuseki man mangabe lo mfana edubuleka koba udutshulwe uwe uthuma abantu ngoba ufuna ukusebenza lo mndeni noma uwe ozothakatha lokuthumela izilwane ungazi understand kulo mndeni wena uzothi mawudila nalo mina ngizodila nawe fuck off khomuntu ozofa la wavela wavala ucingo longani lo mfana kwakuthiwa uzofa namhlanje usaphila akakazafi so abantu bafakiwe lento yefear umuntu kuthiwa uzoshona umuntu kuthiwa ye bazokuxosha emsebenzini uyotatazela full sack man fuck off man fuck off ake na ufunda ukuba strong manje usemakhaya lapho ukhona ungibuka uphila nathi manje okhimbhala sinomcimbi omkhulu kabi ngomhla ka14 asifuni nje into ehlukumeza umuntu yabona thina soqala mhla ka13 esinomakhandakanda nawe ungenawo makhandakanda qinisekisa ukuthi uyawuthola as soon as you can so uzojoina labo bangomhla ka13 ngoba sebesebenza and kade nje ngicela ngifuna ukunikhombisa mase ngiyele imakhandakanda stone kodwa before nginikhombisa kuzomela nje ngenza umhlabelo wemvana ngokwenza umhlabelo wemvana ukuze ngikwazi ukunikhombisa imakhandakanda stone ngokomthetho kumele nginikhombise nibone ngoba selifikile kodwa uma ngabe ngizonikhombisa kufuna ngihambe ngifike ngenza umhlabelo kuyona imakhandakanda stone yemvana ngobe nobe seniyakwazi ke ukubona ngalelo langa kunomhlabele wemvana uthi okay ngeke nje ngivele ngishuthe ngithi nante hambi kanjani futhi niyosho uma ngabe seniyibona imakhandakanda stone ukuthi ayinkunzi ukungibhaka nganitshela lapha ngathi khona imakhandakanda dam makhandakanda stone bese kuba izoba iholy mountain iholy mountain ngeke ngiyishuthe enhlobo yona ke ngiyibona mase nifikile kodwa imakhandakanda stone uma ngizokwenza umhlabelo ngakwazi ukuthi ngiyishuthe imakhandakanda dam vele yona esenzile nje iyona futhi elwayo wherever you are kulwa yona imakhandakanda dam ingakho kuyiwa khona ngalela langa so nje mfethu mina ngifune umuntu ozokufaka ifiyo inyanga ozokuthi hayi khona abantu abazokudubula khona abantu abazokubulala ngifuni lonto nanokuthi angifuni futhi makufika umuntu kini nabantu abahlabayo likhaya sekufika umuntu uyafika kini uthi usebenza umsamo number 1 umuntu angaphandla ngene emsamo angiphathi bese shaya umthetho athi ningayithinti into zokuhlaba
kodwa lokhu nabakhona niyahlaba up until nifike la azuthi ningahlabi ngenkathi nilindile ningahlabi idalwa zenu ebese nijwayeze ukuyihlabela zizonduba enkathi zimduba imimoya elwayo nezimpi elwayo nento zalo umuntu othi ningahlabi sezoqala zithola indawo awutshelwa umuntu wangaphandle ukuthi kumele wenzeni ngomsamo mina I only give advice to you so that when yours to do is to use my advice accordingly is to implement them to the right way yabo mina nje the reason why I always sacrifice my time, I always sacrifice everything that I own. It's just because I love you, ladies and gentlemen, wherever you are. Wherever you are. I mean, I am prepared more than everything else to die for you. Prepared to die for you. So unfortunately, there is nobody who is fit to kill me. No one who is fit to kill me. You can try your luck if you want to. You can try your luck if you want to, because now ngisho nje hayi ngoba ngiyisikora hayi ngoba kuthiwa ngidubule cha ngisho ngoba into ngiyibona ingakenzeki mase ngiba nendlela yokudila nayo ngiyibona usaplana buza babeplana babenzani bake bahlomekisa amaphoyisa abanashem ale ama-ATRT abafana bazobahlomekisa la ehamba ngamakhwanti ama-2 amaphoyisa Nkosi yami nawo azazongena achacha lo muntu odile kusekangaka ngabatshela futhi ngathi aniyona ingozi azaniyona ingozi bephethe into abazoyiplanta kwaba nje i-last kick of a dying horse ke lapho ke njengoba nehashi sayifela namanje laqala lapho nje ukuyifela lelo hashi ukuthi empilweni uyabheka ukuthi ubani omathekayo ubani olwanayo ubani othumele ubani yabo. So this is why ngibafethu ningasathiswa abantu, because ibhlungu lento uthi uyafika umama wengane ujulu kumanzi te yini mama sekufona umprofeti wathi ingane izoshona, sekufona umprofeti wathi nesidumbu esizophuma fuseka uNkulunkulu kuyena insha fuseka uyingane ngithi mina okwakho qinisekisa ukuthi wena kuba nokuthula ekhaya. Qinisekisa ukuthi zonke lezi dididi egcwele emhlabeni uyakwazi ukuhlukanisa ukuthi ayingeke isididi. That is why ngimquothela into zakudala ukuthi kudala bekuneskelemu ebesamba ngalo layini. Nanamanje izikelemu ziningi. Ilanda yethu manje kulula ukukhala ngenxa ye-social media njengamanje. Kulula akusafani nakudala. Kudala baba bagoqo omkhulu baphenduka idididi omkhulu uwafika umkhulu ugijima nenyoni urawundi igceke kwenziwani hayi khona into igceke nekhala umuntu oyinhloko onelungelo lokwenza noma yini egcekeni ngoba egcekeni ikhaya lezidalwa okwazi ukulanda inyoni ngaphandle exaka umuzi wayo uthi ayizongena la ngoba naku nje isuke yathi yona i-understand into zakamoya usuzoyithatha uthi ayizolawula wena lo muntu happy ngaye ukuthi naphela ngagijima egcekeni lakhe ngaphela nawe masubuka kahle lo muntu njengoba nje njengoba abanye bamanuku ngalo leyahlobo ukayibela lapho ugijima egcekeni phupha bese uyasuka uyakulo muntu omboniswe ephuphweni ukuthi nakho and hayi ukuthi zonke inyanga ziyabheda ezinye zinamadlozi ngampela othi mawusufike khona nawuzwe egazini ukuthi hayi ngangena ke manje ngoba manje ke sengene khona zikhona inyanga eziningi eseyisondelile kumina khe ngibhaka futhi lezo nyanga eseyisondelile hayi izoba namandla inqaba yazi lezi ezingadumile lezi ezidumile banda shem zikhona ezu3 ezifikile shem zahlambuluka zathi king thina sishaya induku lemhlabeni zathi nje sishaya induku umuntu simroba 99 futhi ikhona esinalo leli lokurobha umuntu ikhona esinalo leli izohlambuluka kodwa vele ke kuyafana uhlambulukile ngisazozisho nje lezo nyanga nje ngelinye ilanga ukuthi obani laba abathi cha gcwala ndoda la ukhona ngiyazi ukuthi wena wangifakela ngolayini omhlophe ukuthi mina ngizoyibamba ishise ethole lezandleni baba angikwazi ukushiswa yilahle lakho gcwala ngakufakela ndoda ngeke babe lakho lilahle mina nje ngizothatha nje ngiveze la ukuthi hayi
Sibanibani wafika kumina wathi ngeke ngize ngifihle lonto ungizonde emawuthanda hayi vele lapha sibona abangani kugcina nje nawe weza kumina ngoba ubona ukuthi ngiyawabeka amaqiniso awuzanga nje ukuba ungithanda kwayiwena uze ngoba ubona ukuthi nje ngilibeka iqiniso ungivimba ukuthi ngingaze ngifike kuwena ngithi ngiyashayisa baba umehluko nje ngiza kancane hayi ukushayisa ngiyashayisa ukushayisa gcwala ngakufakela ngiyashayisa nje umehluko mina angifuni ukuthi umsebenzi ngiyakuqwashisa manguqwashisa qwasha ngiqwashise wangaqwasha baze bakurobha bascam hayi fuseke phela ke ngihambe ngilwela wonke umhlaba abantu ngibaqwashise bengangilaleli kodwa mangabe uzokulalela mawukuthi waxoshwa before ungibuke dudu kulo ndawo uNkulunkulu uzokulwela lapho nathi futhi ngamandla esinawo sizokulwela ngokwakamoya uzonqoba yabo kodwa nje ifuna imali yakho lenyoni eyayithatha ifuna imali yakho kodwa ukuthi mina ngithi sengiyahamba phambili ngiyokulandela imali yakho ngiyona isheriff mina chola ngakufakela ndoda izwa ngona isheriff mina okwabe nje ukufundisa mangufundisa ucabanga ukuthi ngiyabheda kodwa ngelinye ilanga lento engiyishoyo uyoyiprova ingakho mina makhanda ngiushibhisile bangabiza kakhulu ngoba bengifuthi wonke umuntu one vision akwazi uku-afford and ngiyabona indlela abantu abajabula ngayo ngendlela abantu abaphumelela ngayo I'm very happy ngiyacela ukuthi umakhanda unazi ingqinamba kodwa iyodwa vo eyokuthi mangabe ngithi uzani anowuza wathi ngathi uzani wena wababa wayeka wathi hayi awubi busy bengabe kuthiwa usubizwa into yabo nje kube damini nje wonke umuntu nomakandakandi owawuthatha uqala oseseze zonke insebenzo naye owenza insebenzo eyodwa zonke lapha ziyaphelela for your own good reason sikho ke izingqinamba kuthiwa hayi mhlawumbe uyahlaba mhlawumbe ukuthi hayi yenziwa lonto la kulwelwa wena ngiyabonga ngina nonke seniphumelele ngiyocela ukuthi nisephumelele ngalelana leliya lelana ngamangabe lingenankinga ngiyocela abavele obala labe abalokhu bezonikela la khona nje uthe uzomnikelela ngalomcimbi lo engibhekene nawo uze washo umshisamba azonikela ngaso khona esebenikelile nje engiyobe ngibaveza lapha futhi ngibabonga futhi ngiba appreciate ngayo yonke indlela izinto eselezenzile mina ke nje angifuqa mamanga mina ke nje bengabe nje umakhanda usukusebenzelile nje cha kubalekile ukuthi nje ubuye nje uze ukuthi King Bhaka ngiyabonga lokho nje kumina kukhulu uthi nje King Bhaka ngiyabonga umuntu owafundisa ukunikela futhi usukusebenzelile fika futhi nje uthi hayi King Bhaka ngangazi ngizothola into ezinkulu kangaka nakho umncane ngizobonga ukuthi umakhanda ungisebenzelile ake sifundeni ukubonga amadoda phela yonke encane ukulwa lezi zinto enibhekene nazo yabona uma ngabe nje umakhanda usebenzelile nje bonga futhi lapha edamini nje ngiyacela bengabe nje ubonile umakhanda ekusebenzela ngiyocela bandla nje niphathe nje into enokuthi ngizobonga ngayo mina kangisebenzi into eziningi angisebenzi into eziningi mina awungiphatheli imbali mina awungiphatheli ama-duvets mina awungiphatheli mina nje mangabe uzojabulisa mina ungiphatheli imali nje ukuthi ngiyabonga ngale mali yami imilo waziyo ngifuna ukuthengana lento umuntu athenga into azayishuna igoqe useke nje into egoqiwe mina ngifuna uma ubonga kumina bonga ngemali mina mawubonga kumina imina engazi kahle ukuthi leyo mali ngizoyithatha ngiyenzeni nami ngifuna ukuyobonga ngaleyo mali esigodlweni nakho iphethe kaphingi ufika lokya uthi uyibheka lento ithengwe ngo-15,000 engizonikwa yona ngicela u15 uze kumina nje ngokunjalo hayi ukuthi lo ngithenga 15,000 leli ithengwe ngo5,000 yinhle impela kodwa hayi ungaloku nje uzocabanga ukuthi khiki ngithenge plani ngijabulisa kanjani keep it simple mawukuthi umakhanda ukusebenzelile ongithengele present ungangithengeli present obonga ngemali uma ubone umehluko owenzele umakhanda empilweni yakho ngoba ukwazi ngakhona unomakhanda khohlwa lapho 100% sure akwazi ngakhona mehluko kwazi ngakhona izinga ekuliwa ngayo kodwa mase kufika lapha edamini uzobona mase ubona zonke lezi zinto ezilapha yilapho ezokhona abantu bethi sasingazi kanti inkuze ngakho King Bhaka ngilingani nabo mina umehluko nje ngiphila nazo kodwa nje angilingani hlobo nabo so nje la ukhona ekhaya ngicela wazi ukuthi ingane yakho bebingabe isleepwalker thathele phezulu yonke kunezinto ezifuna ukuyithola ingane yakho esleepwalkayo please don't relax ngazise khona ukutshela ukuthi enza kanjani ngazise nje
ngazise ugijima ukuthi uthole umakhanda kuyaphoqa ngoba lezi zinto ezenzengane sleepwalk izothi isuka iperformance yawo ibe low esikoleni izothi isuka lengane yakho ingene kuyidakamizwa otshwala onani ngelinye ilanga iyothi isuka ihamba ingabuyi ilale kubangani ilale endaweni nayo ingaqondile hayi ngoba contest ivele ingafuni nje ekhaya ngoba lento njengoba ivuka ihamba ingoba lento iyayithwebula ingane so umuntu bethwebuleka ke uyathwebuleka umuntu angayi emgedeni angayi kagobela kodwa thwebuleke nje ukuthi athande imizi yabantu nje athanda ukuhambela la kubangani indlela athwebule ngayo into yamkhipha lekhaya iyayikhipha ingane yakho omunye athwebuleke nje ukuthi angabahloniphi inhloko babazali ayeyisa delele usek ngekudelela ingane ladelela abazali yabo so nje ngithi ngicacise yonke lento le ngoba abantu abaningi azichazwa lezi zinto abantu they spend more than enough time beqamba amanga bekhuluma abangazazi behema that is why ngathi mina I'm more than prepared ukuthi umuntu ofuna ukungichallenge ohlelekile nje phela umuntu angichallenge ngikhulume naye kodwa hayi into nje ngosithi hayi ngoba nami phela before ungichallenge khona imibuzo nje engiqale ngikubuze yona ukuthi ubani mawuthi uyinkunzi ngani angeke nami vele ngikhulume nje nomuntu nje qala nami ngiqale ngithi nje ukuchecka kuqala uyinkunzi ngani unkunze ngani sabona yabo yini osuyenzile efuna sikuvusiphakame sishaya izandla simemeze sikikize uyiphase ke le interview sesingakhuluma anaphela ngikwazi uveze nje divide nje into ezakamoya nenyoni angizilo funa ngiqale ngidonse ngibheke ukuthi ubani kahle papa yini bafethu ngithanda like more than before angazi kodwa nje ngomhla ka 14 imusic festival lapha eKing Bhakazi Dam abaculi bakhona likhona uGcwabelisha ukhona uKhuzani ukhona uZandi Khumalo ukhona uKelly Khumalo ukhona uJumbo ukhona uLaqapa ukhona uNaymaps ukhona uChathi Godo ukhona uMbuzeni ukhona uChwanele Bhatsa ukhona uPhuze Khemes ukhona uKini Shando akhona Mageza Amahle akhona mavikela mbuso ukhona uDladla Mshumisi the list is endless wena onyanya fuck off ngeke ngize ngizwe inhlobo ngempatha mina gcwala ngakufakela ngiyakufakela baba gcwala ngakufakela ngifakela futhi 99 nange lapha ulalika khanyile uthi unjani King awungibize ngila emkhondo ngiyakubiza nje ngithi lalika we lalika khanyile awungasibizi isikhokho sami madoda awungasibizi isikhokho sami awungikubizile awungeke phela ngakubizi ngeke nange omunye usiyabonga hasta uthi uKelly Khumalo uhamba ku usuka wena iwe madoda ayikho into enzima nemnandi kodwa inzima kodwa imnandi ukwazi ukubona into engakenzeki ukuthi izokwenzeka kanjani into engiyenjoyayo ingesikhathi abantu besadunguzela besayitshela lokho babuye bayitshele lokho kanti thina sisuke sibona isiphethe ukuthi hawu la konke futhi nje kuzohamba ukuthi nje ukuthi nya sibona isiphethe thina sibona isiphethe thina mina njengoba ngasho ngathi mina uma into nento mawuzoyinqoba khona ingqinamba efuna uyinqobe eqala mina ngomakhanda ngizinqobeni ingqinamba mina ukuze kube lula ukuthi umakhanda ulwele ngisho umuntu ekuthiwa wakhe iphisi sezu10 umakhanda ukusiza noma kuthiwa ukhe iphisi sezu10 umakhanda ukusiza noma kuthiwa nje mfethu wake usakhula wahamba nabantu kwafa umuntu uhamba nabo la kunamathele ithunzi umakhanda ufike uyilokhuza isiza mina ngikusiza makuthiwa baba you were going through a divorce nalwa nonkosikazi nalwa nendoda nathakathana kwangena imndeni nawo yathakatha umakhanda ufike uyisiza ngisiza mina kuthiwa kunabantu balekhaya inqwaba bengabe ifiyathwebuleka mase kugcindezela abaphikayo umakhanda vela afika athi shwi ngoba mina ngiyazi ukuthi ngilwa kanjani ingakho phela nginala mathuluzi lawo makhanda stone makhanda dam makhanda holy mountain uyabo bonke la mathuluzi uzobona ufika imana stone eduze kwayo eduze kumakhanda stone kunomfula wamaza ahambayo
ila kugezwa khona ke lapho ke kodwa kugezi noma ubani akugezi noma kanjani ila kugezwa khona izimo ezibucayi kunomfulu ohambayo lapha akugezi noma ubani kulo yafuna lo hayi ugezi noma ubani ilomfuna ukuthi bakuthiwa kade ngibatshela abantu ukulahla isilwane ilomfuna okuthuma kuthiwa uyalahla isilwane siyaxetshulwa kuwena lo yamfuna lo nawo niyobona bengabe nifika futhi thuli nje uthe unamadwala bese kuba ngathi isizimo umfulo wami clean amanzi akho nokwazi ukuwaphuza hayi lethu kugeza abantu le malokishini etamkokweni eziqhamuke emalokishini eziqhamuka ama suburbs zonke nemanzini uyabuya wena uyofaka umuntu athi uye enyangeni ifika inyanga imgezele toilet umuntu uyabona umuntu uthi uzomkhipha isichitho kodwa uyamfaka ngoba once wamgezele toilet iphunga leli liyanamathela kumuntu once wamgezele imfule iyale malokishini awugezi emfuleni ongeke ukwazi ukwaphuza amanzi akhona mawuzogeza nje lawo manzi ogeza kuona kanti ubheka ukuthi uzowaphuza yini mawufuna ukugcwalisela lothi uzogeza awumtshele uthi hayi mkhulu ake uqala uphuze lamanzi beke wawaphuza umkhulu wena ungawaphuzi geza ke ngawo uma umkhulu engeke waphuze lamanzi ungagezi ngawo kagezi ngawo bethi uyogezela toilet hayi mkhulu awulanda ukudla udlele toilet beke wathi awundendlele la nawo ungagezeli lapho uzothatha isichitho ake nibe nesibindi sokutshela labakhuleli bahambayo bafethu ukuthi ake ukwenza ukuthi uthangigeza toilet ake udlele toilet sibona uthangigezele ake wenza ukuthi once wathi hey awukwazi ukudlela la pho uzoba clean kanjani endaweni engekho clean ngoba phela once waqala ukuthi uyitoilet le lo ndaba ayikho clean noma nawashawayo itoilet is-toilet inamagciwane kodwa kuthiwa amagciwane inamagciwane akhona itoilet khona amagciwane nje asebenza ngomnuko ayihlalele etoilet awuyenzi lonto leyo you don't make that mistake yeah na ya ukhulekani mathwa uthi hey kufanele ngikufonele my king awufona khulekani mfethu fona khulekani owakwethu wena uyalazi udaba mfethu owakwethu wena yona kwethi lena ngekuthiwa Pephisile Bhengu is watching. Oh, thank you so much lapho wePephisile. Who's Pephisile? Oh, nakho umunye Patrick Twala is watching. Oh, yes Twala, you welcome. Na ngiya uluvo shude uthi ngithi molo kumkani. Yebo luwo. Yebo luvo. Ya, ulwazi silwathi. Uthi ngiyaphakamisa king nangisikisi. Yes. Baba yini bafethu. Ayingangishilo verse sekuqaleni mase ngene la mina ngisuke ngizonikeza into ebengeniyithole kudala into engeniyithole kuzigujana into engeniyithole kukunakuphi asidlala angimina ngizile uzodlala mina abantu ababuka mina ngibahlonipha kwi-level ngoba vele bakuma level angafani ngiyabahlonipha abanye bangibuka baze babahlale ema-office abanye bangibuka qede imali iziphi zepolitiki you must always apply the information engunika yona when you are facing with difficulties. If you are encountering difficulties, make sure you apply this teaching and coaching. It's very crucially important for you to do so. Other than that, I'm telling you, you'll regret if you don't apply this information. It's very important and valid. This is a valid information. Nangithi mfaletu uthi uvelile nangaba my king hayi na uvelile ngapha uvela vela papa yini mawufuna makhandakhanda nansi number 0798130260 ngitholakala ngolosithathu nangomgqibelo. You don't have to make an appointment. If it's Wednesday, definitely I'm available. If it's Saturday, definitely I'm available. Mawufona nje mhlawumbe ngabe ufonela ukuconfirm something else, but nje you can book a flight from Cape Town, you can book a flight from Johannesburg, come to Durban, you can book a flight from overseas. Niyaphila lapho eCanada, Maxwell. Niyaphila eCanada mfowethu, Victoria, Dani, niyaphila lapho ko-UK. Hey baningi kakhulu e-UK madoda, ayiningi kakhulu e-UK manje. Hey baningi e-UK. Hayi mzwane mina sengiza ke e-UK. Ngeke ngiphelele halfway ngize ngibuye. Mase ngithe ngiyeza, ngiyofika ngempela. Ngeke ngiphelele halfway ungibheka kahle.
mangizohamba uhambo liyacheckwa kuqala emhlabeni nasezulwini luphase. Mangize UK ngiyonitshela ngithi ngiyeza e-UK. Okwamanje mawufuna umakhanda khanda oil e-UK likhona ihhovisi e-UK. Definitely, and ngiyabonga bona bonke sebewutholile and ngiba e-dealing share groupini and bayasebenza. Thank you so much lapho e-UK. Uyaphila uNtombi lapha ya. Suka nini madoda hayi no konakele uNtombi kuphi use-Australia. Uyaphila uNtombi e-Australia. Yeah, hayi ke papa yini bafethu sobonanani on Wednesday makhonto ephuthumayo noma yini nje ngizongena. Ngoba ngithi thina lento le yolwazi sikunika lona ulwazi eqhamuka esigodlweni akulona ulwazi nje bese siqhamuka esilcreme asilibuki kuma TV and nalento lezi zokubuka ama TV ezimoshile lento ze TV. Bengifuna ukukhuluma ngizofuna ukuthi angazi uqhamuka nini mhlambe before Wednesday ngifuna ukuzokhuluma ngendaba ethinta lomcimbi kaMaskandi ekuthiwa imputuzeko. Ngizokhuluma imputuzeko nje imputuzeko nomcineka. Ngifuna ukuzokhuluma ngendaba yemputuzeko nomcineka. Umcineka ke umhleli walomcimbi kaMaskandi ekuthiwa imputuzeko. Ngifuna ukuzokhuluma ngizoveza nanongaphansi konyawo. Nanongaphansi konyawo. Ngoba kubalekile ukuthi bengabe sabaholi sihole ngokweqiniso sibe abaholi futhi abakwazi ukuhola noma kwabahleli bemcimbi funa kuhlelwe ngokweqiniso kuhlelwe ngobukwazi ukuhlela. Ngizokhuluma ngemputuzeko nangomcineka. Ngizokhuluma nini cha ngivele ngilibeke ilanga. Ngizokhuluma ngolosithathu ngemputuzeko nangomcineka. Xolani imcineka mangabe unyanya ke foko ugcwala ngenhlahla futhi angizocela kuyena ukukhuluma ngaye futhi angizocela kubantu ahlela nabo ukukhuluma ngemputuzeko ofuna ukungibopha ngibophe vele ngijwayele ukuboshwa ngiboshe ngamaqiniso koko bekungaqali. Ngizokhuluma nje ngemputuzeko nangomcineko ngolosithathu futhi nje ningilalele kahle ngolosithathu ngizobe ngigeqa amagula kade ngangithuli khona omunye futhi nje ozothi mawususondele ngikhulume ngawo kaMaskandi ekuthiwa ikhuphuka nezakho ubona inkunzi. Lento efuna ngiyithinte lapha engibona kahle ukuthi zibuye ifuna ukuphuma esandleni kodwa ke masusondele loyo ngiyowuthinta futhi ngeke ngisabuseke akho lutho engangivimba anginceki futhi angiceli futhi uyabona angisabuseki futhi nginjalo nje mina uyabona njalo nje yabo. Zokhuluma ngale kuthiwa imputuzeko ngolosithathu nomnikazi wawo uxwela imcineka ngizobhanqa konke ndawonye yabo. Ngiyazi ukuthi vele khona bophuma benyanyile kodwa futhi ngiyazi khona bophuma bejabulile. Zokhuluma nje kodwa bye bye.